Kukhona ihlaya elenziwa manje kuma social media. Bethi ha uma ushade nendoda eyi-intercessor awulali ivuke ebusuku ishaye ngelimi ezintsha usazumekile ishaye ngelimi iziyofika phezu kwakho ithi receive the grace, receive the grace. Wejila mase kufike la endlini angathelela ukuthi akareceive igrace. Igrace ayingona ukuthi mthengele into ayithandayo, fike uphethe into ayithandayo, mgqokise, mjabulise, mfudumeze, abone ukuthi wathola indoda. Igrace ke leyo. Ukuthandaza kuze kuse phezu receive the grace, receive the grace. Ufuna ukuthi mayevuka la avuka ayithole impuphu ikhona yokuphela. That is grace. Receive the grace. Receive the grace. Hayi, mnikeze imali. Nami. Mkhiphe niyodla resto elesto. That is grace. Amen. Ukuthula eziyoni. So ile nto efuna ama responsibilities hayi khona. Thina esingabashumayeli asingacabangi ukuthi uma sishumayela nje sizobablafa nje abantu banami siyashumayela urobhe nje uyangazi ukuthi nginceba uNkulunkulu. Hey, wazogana indoda uze endodeni, indoda ibe indoda la endlini. Ungabe umfundisi too much endlini, yiba indoda. Ungabe umfundisi too much. Uya unazo umelody izambulo akazelanga zona kakhulu, uvele unazo ezakhe usendodeni. Funa umazo eba nezambulo senizisherisha nobabili. Ngokunjalo ke nawe mntanami ngisakwamukela kulo mshado lakwa-Ministry Melody, noma ngabe uyahlabelela kodwa uma sekufuneka adle ungabusahlabelela, ukudla kube mnandi nje, kuphekwe kahle, ungathi baba ngisale sengithi ngiyangisheshise bangisike lezi touch yasezulwini, akubange kusafuna akuvuthwe, ake yimi touch, akuvuthwe ukudla. Ungangiletheli touch yasezulwini, ngifuna ukudla okune-taste, ngiyindoda emshadweni wami, not i-touch yasezulwini. Angifuni ukudla inxafu inxafu lapha umfazi uyapheka kodwa uyathandaza, angidli ukudla okune-taste, finish and clear. Yebo, hayi inxafu inxafu. Cha, bathi hayi bese bese ngehlelwa umoya njengoba ngasale sengigxabhisa, ayikhona, ayikhona i-taste. Indoda mayiphuma ibhodlela phezulu kathi unkosikazi wayo eyiphakela ukudla. Omama laba nkonzo bayashesha ukuyibona indoda elambile. Kodwa bodla ngasekhaya njalo, bodla afika bona ukuthi hayi nkosikazi ungasapheka kakhulu ngisuke ngadlula ngaso bani. Nonsense, nonsense, nonsense. Indoda eshesha ayidluli ngasibani bani seyesuthe, noma ngabe umasibani bani lo angakuphakela-ke, kodwa shiya isikhala sokudla kukamelody. Asisale isikhala sokudla kwasekhaya. Amen, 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 haleluya. So ke niqamba namagama amahle, nibizane ngamagama amahle, nithandane. Amen. Angifuni ukuya ukwehla ukuya phambili kakhulu. Inkosi mayibusise ukufunda kufundwa kwezwi layo kuze kuphakade. Amen.